Imini yesabatha ayibenhle babangcwele. Sizovula ngehlabelelo 190 inkosi kusuphama kabantu. Ngiya
Asibo. Me. Isihloko salenkonzo sithi Abasemathuneni basizwa kanjani ngabasemhlabeni. Incwadi kaJohn 5:28. Ningamangali ngalokho ngoba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bawukulizwa izwi lakhe. Abenze okulungileyo baphumele ekuvukeni kokuphila, ukuthi abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Kubalulekile ukuthi uma sikhuluma ngendaba kaNkulunkulu sedlule eBhayibhelini, ngoba lokho kwenza sazi ukuthi esikukhulumayo akusuki kithi, kodwa nabaprofethi bangaphambili bakhuluma lokho. Lapha uYeshua uyachaza ukuthi ekufeni ngokwenyama umphefumulo uyavuka ubhekane nokwehlulela. Ekwehlulelweni abanye bachithwa icala, kanti abanye baphumelela bangene emzini oyingcwele. Siyakholwa sonke ukuthi sizodlula kulesi ngoba safundiswa ngobukhona baso ngumuntu owayevela ezulwini. Lesikhathi sikaMose uNkulunkulu akakhulumanga lutho ngokufa kwenyama bese uvuka umphefumulo, kodwa wasifundisa nesibusiso esenza umuntu akhule, nesiqalekiso esenza umuntu asheshe afe. Kodwa okufanele siqonde ukuthi mhlawumbe ezimbili noma zintathu izizathu zalokho. Oqala uJehova wehla ezulwini wabasemhlabeni, wahlala nabantu. Ngakho-ke ngaleso sikhathi izulu laliphakathi kwabantu, uNkulunkulu ehleli nabo. Okwesibili, ekunikweni inkolo, bonke abantwana bakwa-Israyeli babephila ngomthetho kaNkulunkulu obizwa kuthiwa i-theocracy, bese lapha emhlabeni. Kodwa sebemhlubukile uNkulunkulu, bathunjwa, bagcina sebelahlekelwe i-theocracy, sebephila ngaphansi komthetho wezizwe ezibaphetheyo noma ezibathumbile. Ngakho-ke bengasakwazi ukuphila ngomthetho kaNkulunkulu njengoba nanamhla kusenjalo. Kodwa ngalokho kwangasho ukuthi umthetho kaNkulunkulu nokujezisa labo abephule umthetho kaNkulunkulu sebephephile. uYeshua wabe asesichazela ukuthi noma ungejezise uselapha emhlabeni, kodwa usufile ngokwenyama, umoya wakho uzokwahlulela. Konke okwenzekayo usufile kuchazwe kabanzi ngomprofeti wethu, umprofeti uIsashembe ukuthola kuDeleli. Oqala wabhala iHlabelelo 1:18. Lalelani nanti lizwi
Kanjani.
Lesihlabelelo sichaza konke okuzokwenzeka kuwe uma uyisona. Indaba yesihogo sayifunda ezintumayelweni zikaYeshua. Kanjalo nezikaShembe njengoba ecacisa kwehlabelelo. Kodwa kuba khona ukusiduduza. Uthi yiya indlela nje abaprofeti abasethusa ngayo. Baprofeti abake babakhona akekho umprofeti owake wachaza umbuso wezulu njengoShembe umprofeti. Ngo-1931 ubabamkhulu uthi sengihlale nani iminyaka eminingi kodwa akekho ngibuzayo ukuthi ngingubani ngivelaphi. Anazi noma ngilindiya noma ngingumlungu opendwe waba mnyama. Futhi-ke ubabamkhulu uma ngingase ngikuthathe ngikuse lapho ngimemela khona bese ngikubuyisa lapha emhlabeni bese ngithi kuze ubuyele ezulwini thatha umese uzinquma intamo angeke ungabaze ukuzinquma ukuzibuyele kulelo. Uyaqhubeka ubabamkhulu uthi umprofeti uhlala emkhathini batabana alindele isizwe esonile ebese uNkulunkulu amthumela kuso. uJehova ukhetha intombi nensizwa abanenhliziyo ehlambulukile bese bahlanganisa ngothando. Kothi sebethandana bese umprofeti ongumoya ehlela esizalweni sowesifazane bese umntwana ezalwa akhule njengabo bonke abantwana. Kothi lapho uJehova esefuna ukusebenza ngaye bese mbonisa ukuthi akusiyena akasiye umuntu ofana nabantu bonke
kodwa ungumprofeti womkhathi. Uthi-ke ubaba mkhulu nginguye lowo mprofeti. Ngikhuphuke intaba yenhlangakazi ngingumfo kaMyekisi. Kodwa kwathi ngisentabeni uJehova wangemukelisa isitho sasezulwini. Ngaso leso sikhathi kwanqamuka kuba ngibe ngumuntu ozalwe umfazi nendoda. Umoya kaNkulunkulu wangembatha noma wangembatha ngokuphelele. Ngaba khona ezulwini, ngaba khona emhlabeni, ngaba khona ngaphansi komhlaba. Zonke izidalwa zezulu nomhlaba, amatshe nezihlahla zahaluselana. Ngaqonda ukuthi sengokwesihlanu uNkulunkulu engithuma emhlabeni ezizweni ezahlukene. Amen. Amen. Manje ke kukhona into abantu basemhlabeni abangayazi ngoShembe. Ukuthi uShembe ligama lakhe. Kodwa akanasibongo sakwaShembe. Kwase kuthi abantu abayinzalo yakhe becabanga ukuthi uShembe ngwakubo. Kanti cha. Kude kabi nabo. Lo umuntu ongazalwanga umfazi nendoda. Yasho njalo ingilosi. Ithi-ke ingilosi, ngelinye ilanga inkosi ilanga isensizwa yayisina esikoshini. Ubaba mkhulu ebukela umgidi nabamhlophe. Base bebuza laba balungu bethi kwenziwa yini lo mntwana wakho engabanaso isikhumba sabantu abamnyama efana nama-Arab. Umprofeti wayesephendula ethi uNkulunkulu engakunika noma isiphi isikhumba ngokuthanda kwakhe. Kodwa lo mntwana akasiye owakwaShembe, kodwa owakithi. Ithi-ke ingilosi badideka belungu ukuthi usho ukuthini ubaba mkhulu uma ethi lo mntwana akasiye owakwaShembe, kodwa ngowakithi. Ithi-ke ingilosi uShembe wayechaza ukuthi njengaye ubaba mkhulu inkosi ilanga kwangasiye umuntu walapha emhlabeni, kodwa bobabili kwangabantu abavela ezulwini. Ngelinye ilanga ithi ingilosi konke nithi inkosi ilanga yahamba emhlabeni mhla ka-19 December 1976, kodwa akunjalo. Kwathi kushaya uDisemba inkosi ilanga kwakudala yahamba kulelizwe. Lo muntu akahlala esidunjini esigulayo. Wathi uma esebona ukuthi lesi sidumbu ohleli kuso sesiyagula, wavele wasishiya wabuyela ezulwini. Amen. Nathi sihlala nomuntu wesimanga osixoxela izindaba zikababa mkhulu zenkosi ilanga nezenkosi inyanga yezulu bese lapha emhlabeni. Kodwa yena umbuke kuyinkosazana nje ocabanga ukuthi isencane, kanti umuntu wasendulo izwi nomhlaba lingakabikho. Amen. Bengikhuluma ngokufa sonke esabhekene nakho, ukuthi khona yini into umuntu osefile esingamsiza ngayo. uShembe wakhuluma wajula ngohambo lomuntu osefile nokuthi sonke isimo sakhe simi kanjani. Kwenye intshumayelo yakhe ubaba mkhulu uthi siyakholwa ukuthi kukhona kungena emzini oyingcwele lapho kubuthene khona abasephakameni kuJehova umnini mandla onke
uyise wabamkhonzayo. Kulo muzi angeni noma munye ogama lakhe alilotshiwe encwadini yokuphila. Namuhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafile, ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe, ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile yilabo abangangenanga emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni, bafumana ukufa okuhlungu, ongukufa kwesibili. Abaphilayo yilabo abazuza umusa, inkosi ebavusa bengakwembethe ukubona, ibangenise emzini oyingcwele. Labo yilabo abalidlayo ifa lombuso wezulu. Amen. Amen. Ngizwile abanye bethi ofile ufile. Angazi noma wake wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. uPetro wokuqala isahluko sesithathu uverse 18 to 20. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo kavuswanga naye uKristu. Amazwi ashayela. Nxa nithi nina bokukholwa nimunye naye, nikuphika kanjani okuyiqiniso? Nikuphika kanjani ukuthi okholwayo egameni likayise nelakhe nelomoya naye uyovuka ngokuba emunye nowavukayo? Amen. Nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje. Ubusisiwe ongamthuki uyise nonina athi bangamadimoni, njengokwenza kwabangaqondi bephindukezela ivangeli belenza indaba yabo yomdlalo. Amen. Kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingelosi. Ohamba ngokulunga inkosi yomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Ngiyazi ukuthi abafile bayisishibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi Jehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo uMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Bantwana bakanhliziyo, anisekubahlabela okhokho benu, kodwa okwenu kuhle kuba nibakhumbule elacini elikhulu emzini kaJehova ephakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Batabami, ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele othulini lomhlaba, nemimoyo yihlo
entuntayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina boshembe oyihlo bavuka emathuneni bahlabelela bethi kade sivalelwe teta singene simkhonze uJehova namhla avuliwe amasango. Amen. Uma ngabe abantu bebazi babezobuthana kanye nathi ekuphakameni sikhalele abasekufeni ngoba basosizi sasizonxusa ukuba bagezwe bathethelelwe izono zabo bangene emzini oyingcwele. Namhla ilona lowo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni babuyiselwe eEden elingumoya wakhe ethembeni elisha. Amen. Bantwana bakanhliziyo kukhona isigodi sosisi, kukhona abanhliziyo zabo zisakahlulelweni abasacashile nje kodwa abalindele ukugwetshwa. Labo ke ilabo abangamthandi uThixo. Uma abalindi bebopha isigelekeqe besivalela etilongweni usihlawulela kuso noma kusibophile. Yebo isaphula umthetho sishweleza enkosini yomthetho asishwelezi kuso. Kanjalo noyihlo benu abaseboshweni nxusani inkosi yomthetho ukuba ibageze ibephule ematilongweni. Amen. Abasekuphamene abasiwa amadlozi abayizo nezithutha bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele emngcweleni bakhe. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi abafuna okwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo ngenxa yokungabi nendawo. Akukho kunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe bathethelelwe bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Angazi noma abantu bayibize lento ekhulunywa kwabamkhulu ukuthi thina masihamba emhlabeni singabangcwele ngoba sibangcwele sila ngoba sihamba ngomthetho kaNkulunkulu. Ngakho ke asiwona amadlozi. Amadlozi laba abantu abathi mabefile bebesekuhluphekeni bese bezocela kubantu abasemhlabeni ukuthi bebaphe ukudla benze yonke into. Kodwa thina mase sisezulwini sesihleli nobongizile asadinge lutho lomuntu osemhlabeni ngaphandle mhlambe kokusinikelela ngokusikhumbula. Ngale ntshumayelo sivezela labo abasebancane nabafikayo kulokhu ukukholwa nabasafuna ukungena kuleli ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba ukuthi ushembe ayikho into ongafundisanga ngayo ngohambo lwethu lobuya kulowo muzi okhazimulayo. Kwenye intshumayelo ubaba mkhulu uthi abantu abangakholwa balindelwe ukujeziswa okubuhlungu. Ngesikhathi ukuthiwa kunina landelani lokho uJehova akuvezile bathi cha silandela lokho esafica obaba bekulandela njengoba ekhuluma umfundisi. Kuyilapho noyise babo babengaqondi lutho. Umuntu ongakholwa
usitshela ukuthi njengoba yena emphika uThixo ngeke ajeze, kepha akunjalo. Lo muntu ufana nokuthi uma kuduma izulu lishaya umbane bese yena uyacimeza evala namadlelo ngokuzitshela ukuthi ngeke limenze lutho, okungamanga alihlaza ngoba izulu lomshaya ecimezile. Kunjalo ukuphika ubukhona bukaThixo, uyojeza uthanda noma ungathanda, akukhalelwa muntu esigodini sosisi. Nani bemndeni yabo akukho eniyobenzela khona uma sebedlulile emhlabeni, kuphela ngumlilo ubusuku nemini, anandlela yokubakhulula ngaphandle kokubacelela intethelelo enkosini ngeminikelo nangemthandazo. Nani niyoze nidlule emhlabeni nikwenza lokho. Akhulumi nikhuluma ushembe. Labo abafihla iqiniso elithize emthethweni kaJehova ayiloba ngenceku yakhe uMose, noma bekushintshe noma bekuzibe, labo badla umlilo uqobo, futhi uNkulunkulu akasoze akhulume lutho nabo ngosuku lokuvuswa kwelizayo. Labo bangabathengisi ngeqiniso ekukholweni bayoba ngabancinyane embusweni wezulu. uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi, wayifundisa nangabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho laba abangavumelani nomthetho kaMose baya ekulahlweni. Ngempela umdali akasoze akuxolela ukuhlanganiswa kwabanye onkulunkulu naye. Ngiyethemba niyakuzwa lokho. Ngempela umdali wezulu nomhlaba akasoze akuxolela ukuhlanganiswa kwabanye onkulunkulu naye. Ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthatha uSathane ube ngumngani naye. uSathane akabathembise lutho abantu ngaphandle kwezinto eziyize, noma ubani ophula umthetho kaNkulunkulu uyokujezela lokho. Anivunyelwe ukushintsha indalo noma kusemzimbeni njengamathathu nokunye, ngoba uSathane unika abantu izinkanuko zezwe ezingavumelekile ezulwini. Nina bokukholwa yamukelani incwadi yomthetho njengoba injalo. Niyangizwa? Amen. Khulusheni. Ningayinciphisi futhi ningayandisi. Kepha hambisanani nesikhathi eniphila kuso. uNkulunkulu muhle futhi unomusa. Qikelelani imithandazo ngazo zonke izikhathi. Zinganedluli ngaphandle uma kunesizathu. Ungakhuleki uhamba noma ungakhuleka uhamba noma usebenza. Kepha uma ungenzi lutho kumele wenze umthandazo ngendlela ehloniphekileyo nenesizotha, ukuze nizuze izibusiso kuThixo. Amen. Nina bakholwayo emthethweni nakubaprofeti niyisizwe sihle.
esiphakanyisiwe ngaphezulu kwezizwe zonke. Ukube bonke abantu abasontayo babekholwa ngeqiniso, ngabe kuhle kakhulu emhlabeni. Manje iningi labo lithi liyakholwa, kodwa bayizaphula umthetho. Usizo olukhulu kubo. Lokho kudala ukungakholwa imibiko kaNkulunkulu nakuba profeti bavuma izimfundiso zabantu, baphika izimfundiso zezithunywa zasezulwini. Uma ungababuza ukuthi le ndoda abayilandelayo ibatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Ngemzuba uNkulunkulu uthi uma ungababuza ukuthi le ndoda abayilandelayo ibatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho. Kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo. Nina abakholwayo ngeqiniso kule mithetho kaJehova uNkulunkulu wethu, ningabi ngabangane nabangakholwa. Ningasondelani nalabo abenza inkolo yenu inhlekisa nomdlalo. Yesabani uJehova kanye nezithunywa zakhe zonke uma ningamakholwa ngeqiniso. Ningabavumeli banithuke, banisabise, nize nifune ukushintsha iqiniso likaThixo nilenze umdlalo. Nani nenza abaprofeti abaqambi bamanga, kepha qikelelani ningagudluki kokubhalwe phansi, nilimele iqiniso enalemukelayo livela enkosini. Amen. Niyabonga ukuthinjela. Nibagade labo abaphikisa imithetho kaJehova ngamaphupho abo. Bayingozi ekuqeleni imithetho kaThixo. Angithi uSathane usebabonile ukuthi bayayiziba imibhalo, bakhetha amaphupho. Ngakho uzobadukisa kakhulu noNkulunkulu. Uzobadukisa kakhulu. noNkulunkulu ubayekile ngenxa yokungamqondi kwabo ngokungayiqondi kwabo imibhalo. Ninjengezimvu phakathi kwezimpisi, ngakho hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Kepha ningalungi kuze kweqe, ngoba nizosuke nivumele abahlubuki babuse enkolweni kaJehova. Kepha ningalungi kuze kweqe, ngoba nizosuke nivumele abahlubuki babuse enkolweni kaJehova. Kumele nikunqabe okunqatshiwe emthethweni kaJehova. Nichithe impela, ningavumi. Ningakhohlwa uma senibabonisile, kepha bona baqhubeke benze inhlekisa inkolo kaJehova. Ngiyayithanda lenkulumo kaBaba mkhulu ngoba uma sithi ubuNazaretha inkolo kaJehova kuba sengathi into esuka kithi. Kodwa uBaba mkhulu ukhuluma ngenkolo kaJehova.
So uma silwela uNazaretha silwela inkolo kaJehova. Amen. Lokho akusuki kithi kukhulunywa uShembe, kukhulunywa ubaba omkhulu ukuthi asingagudluki enkolweni kaJehova. Khumbulani umthetho othi iso ngeso. Uma benishaya ngempama baphenduleni ngezinqindi ezilishumi. Kepha ningakhohlwa izixwayiso ezafundiswa nguJesu ngaphambi kokuphikisela. Kuhle ukufela inkolo ngoba labo abanjalo ababe basalinda ndawo baqonda ngqo eparadise. uNkulunkulu ubalungiselele indawo ngokwesokunene sakhe. Njengoba ubaba uNkulunkulu uthi kuhle ukumela ukulwela inkolo. Uma sesibona into engahambi kahle enkolweni kaJehova ngoba leli bandla lesilona likaJehova, ibandla lamaNazaretha, ibandla likaNkulunkulu kaJehova, kufanele lokho sikumele. Bayasishaya, bayasithuka, benzani, kodwa asikumele okuronge enkolweni kaJehova. Kanti anifundanga yini ngendodana kaMaria ukuthi nayo ayiqalanga ndawo yavele yaqonda ngqo futhi yabusa zonke izizwe, nani-ke ninayo indawo eceleni kwayo. Amen. Niyamuzwa ukuthi uthini baba mkhulu? Uthi noYeshua kukho konke ukuhlupheka kwakhe akazange wamanda wathi esuka wayiqonda ezulwini. Nani enizoyilwela inkolo kaJehova ninayo indawo eceleni kwenkosi uYeshua. Akusho mina kuShembe. Laba abaphila inkolo kaJehova yilabo uNkulunkulu abaqalekisile, ababoni lutho emehlweni, baphika imibhalo ngendaba yokuqagela. Uma benani bathi bayakholwa kanti banamanga, uJehova ukwazi kahle konke abakwenzayo, ngeke basinde. Iningi labo uzobabona ngokwenza izinto ezinqatshiwe emthethweni, njengoba sekukhona izangoma, amanani asephuza utshwala, amanye seyigunda. Benza izinto ezinqatshiwe emthethweni kaJehova, badle okuyisinengiso ngokuphika imibhalo nembala bazilokho nje. Amen. Ngifisa ukunikhumbuza ukuthi ekusungulweni kwaleli bandla inkosi ilanga yathi siyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Kodwa ekwenzeni lokho sithathele ezintshumayelweni zikababa omkhulu efundisa amaNazaretha. Njengoba ngenza yonke lemfundiso engiyenzayo isukimi, niyamuzwa ukukhuluma ubaba omkhulu. Kule ntshumayelo sicaphuna izimfundiso eziningi zikababa omkhulu ngokuthi kumele ukukholwa kwethu kume kanjani. Oqala umprofeti uphikisa imfundiso yamanye amakholwa ayaye athi abafile bangamadimoni. Uthi nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje, ubusisiwe ongamthuki uyise nonina athi bangamadimoni, njengokwenza kwabangaqondi bephendukezela ivangeli balenza indaba yabo noma indaba yabo yomdlalo. Uma edlula lapho umprofeti ucacisa ngokuhlabela amadlozi noma abafile.
ukuthi umNazaretha akayenzi into enjalo. Yabo, uma ngabe sikhuluma ngokuthi amadlozi akufanele ehlatshelwe, kuya kube sengathi into nje yebandla lase-NCG. Kodwa sithatha into eshuwo ubaba mkhulu. Uthi-ke uShembe, nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Bantwana bakaNhliziyo, anisekubahlabela okhokho benu, kodwa okwenu ukubakhumbula eLatini elikhulu emzini kaJehova ephakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Ngiyakuzoba mkhulu futhi. Uthi ukuhlabela amadlozi ukwenza kwabantu abanganayo uThixo. Manje thina ngoba sinoThixo asikwazi ukuhlabela amadlozi ngoba kusho uShembe wathi asingawahlabeli ngoba abantu abahlabela amadlozi abantu abanganaye uThixo. Ngakho-ke noma kumaNazaretha singathola nhloboni yezinhlamba, kodwa kuleli bandla likamenzi wezulu nomhlaba asibahlabeli abafile. Amen. Asenze imisebenzi othinta abafile noma nganhloboni. Le mfundiso siyithole kuShembe. Amen. Kuyimfundiso kababa mkhulu ukuthi singathathi amasiko ethu siwakhweze phezu komthetho kaJehova. Uthi-ke uShembe, ngesikhathi ukuthiwa kunina landelani lokho uJehova akuvezile, bathi cha, silandela lokho esafica obaba bekulandela. Kuyilapho noyise babo babengaqondi lutho. Lokhu kukhuluma kababa mkhulu ngathi mase kukhulunywa manje ucabanga ukuthi into esikhuluma eqala manje. Kanti even ngesikhathi kababa mkhulu babekhuluma lokhu kukhuluma. Thina sizokumlandela uJehova, thina sizokuyilandela imithetho kaJehova, thina silandela amasiko obaba mkhulu. Njengoba bethi njena ukuhlabela amadlozi usiko lobaba mkhulu bephikisa lokhu okukhulunywa uJehova. Kodwa uShembe efundisile ukuthi siyogcina umthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwethu kwamukele uThixo Nkosi. Lokho kudala ukungakholwa imibiko kaNkulunkulu nakubaprofeti. Bavuma izimfundiso zabantu, baphika izimfundiso zezithunywa zasezulwini. Amen. Njoba kade esho umfundisi kade njoba silapha nje sizithunywa zasezulwini. Amen. Uyakholwa lokho noma ukukholwa sizithunywa zasezulwini. Ngoba kufika ingilosi phakathi kwethu yasitshela ukuthi ezulwini kufuneka lokhu nalokhu nalokhu. Ngakho-ke esikwedlulisa kini sikwedluliswa njengoba sithunyiwe ezulwini ukuthi simfundise khona. Ongafuni ukukulandela, we don't care about it. Ngoba uNkulunkulu uyabona. Kodwa labo abanendlebe nabafuna ukuya ezulwini abayilalele into esibatshela yona ngendlela yomthetho kaNkulunkulu. Amen. Ziningi izinto ezingamasiko angaziwa enkolweni kaJehova. Kulesophi ethi umkhokha. Kubonakala amaNazaretha ethi akukhishwa umkhokha ngokushaya isidumbu. Ngiyinzalo kuNazaretha. Kodwa angikwazi ukuthi ngokukholwa ukhipha umkhokha ngokushaya isidumbu. Angazi kwaba kodwa mina ngiyinzalo kuNazaretha ngaze ngiyibone yenziwa leyo. Kuleli bandla yonke imikhokha ikhishwa ngokunikelelwa.
ucele uNkulunkulu kuba avale umkhokha noma ngowanhloboni nozibulele umnikelele umcelele intethelelo angani ngone ngizanga asishayi thina isidumbu uma umuntu efe ngokuyibulala sicela uNkulunkulu ukuthi amthethelele sicele ukuthi lokho kwenziwe lo muntu kungaphinde kwenzeke sicele uNkulunkulu asithathe induku kushaya isidumbu ayikho leyo nto ebandleni lamaNazaretha ekhaya umne wethu umfundisi umpana wafelwa zingane ezilishumi ngokulandelana zibizana abafowabo nabadadewethu kamfundisi umpana 10 befa belandelana kodwa ngelinye ilanga ingane eneminyaka emihlanu usenzeleni udadewabo kabona yavuka nephupho lokuthi kufike uShembe ubaba ilanga waya emathuneni asekhaya wahamba ewaqhiba wayesethi lengane ayisitshele ukuthi uselivalile ithufu lapha ekhaya kumele njalo ngonyaka sinikele sonke nabantwana bethu ngozuka awusemkhulu ukuzuka ngesikhathi nempela njalo ngonyaka sawenza lo mnikelo kusukela ngalowo nyaka wama-70s kuze kube namuhla ayikho ingane eyake yabuye yafa ithi njengoba kwafa iy'ngane eziwu-10 uNkulunkulu wabuyisa ezinye eziwu-10 kwathi ubaba ilanga wafika kusanda kushona enye ngoba sasithi uma isishonile sithi siyageza kuvele kufele kodwa ngalolo suku esikhundleni sokuthi kufele ngane kwafa imbuzi sasibekele ukuthi sigeze ngayo from that day eminyakeni yo-70 kuze kube namhlanje ayikho ingane kithi eyake yabuye yafa ayikho njengoba nami ngangishaya uvalo ngase ngisaba nokugama ngithi mhlawumbe ngizogana kanjani ngoba vele ingane engizoyizala zokufa kodwa kuze kube namhlanje angaze ngibe nayo ingane yafa nomfowethu omncane akazange wabuye waba nengane efayo nomnewethu akazange wabuye waba nengane efayo sonke siney'ngane ngoba njalo ngonyaka besinikela sihlangane endlini ney'ngane zethu sinikelele ukuthi lingaphinde livuleke ithuna lapha kodwa lo mbiko wafika nengane encane na-5 years yafika yatshela ugogo umama wasibiza sahlala yayixoxa le ngane ina-5 years yathi kufike ubaba ilanga yambona wahamba waya emathuneni wafika wavala wayesetshela le ngane ukuthi tshela abazali bakho ukuthi sengilivalile ithuna ayisophinde ibe khona ingane eshonayo la namhlanje no-2023 lento yenzeka eminyakeni yo-70 azange saze sabuye saba nengane eshonayo ngaphandle kwabantwana ababili abashona sebeganile nabo beshonisa izinto zabo sebeganile kodwa ingane nje eyake yashona elokhuzeni kithi ayikho kuze kube namhlanje lelo thuna lavalwa ubaba ilanga lelo thuna lavalwa umnikelo angwazi lele elivalwa ngokuthi ushaye isidumbu nami nomfethu omncane kusukela ngaleso sikhathi asikaze sifelwe ngumntwana ngakho-ke abantu bengacabanga ukuthi lento esiyibona yenzeka kumkhokha inguNazaretha kodwa-ke angazi kumaNazaretha asekhonza nesangoma ngaphela mhlawumbe kulamaNazaretha akhonza nesangoma kwenziwa kanjalo kodwa thina singamaNazaretha ngampela
sindisiwe thina Nazaretha sonke ungesona kwelela sibake lesonke thina amaNazaretha esingcwele, thina amaNazaretha esindisiwe ngokwasentabeni yaseSinayi, senza esikufundiswe uNkulunkulu, senza esikufundiswe uShembe ubaba mkhulu. Asiyenzi into eyenziwa ngosiko, senza into yosiko lwasezulwini. Yasho nje iNgilizi yathi nina nithi umthetho kaNkulunkulu, kodwa lapha eniyakhona kuthiwa usiko lwasezulwini. So ngosiko lwasezulwini into ewumkhokha inqotshwa ngokunikelelwa, and that is all. Uthi-ke uShembe, uma ungababuza ukuthi le ndoda abayilandelayo ibatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasilutho. Kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo. Amen. Le ntshumayelo kababa mkhulu is prophet. Kosekwenzeka kuleli bandla likaJehova. Lapho sesizakhele onkulunkulu bethu ebandleni likaJehova. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngempela umdali akasoze akuxolela ukuhlanganisa uJehova nabanye onkulunkulu. Ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthatha uSathane ube umngane wakhe. Kuleli bandla asigcinanga ngokuba nabanye onkulunkulu phezu kaJehova, kodwa labo onkulunkulu sebechithe yonke imithetho kaJehova. Yoba ukufika kwalabo onkulunkulu sesisonta nezangoma, into uShembe owayiqalekisa ngendlela esinomaliso. Noma ungabafundela ukuthi kuleli bandla asiwahlabela amadlozi, bawahlabela ngenkani. Namhlanje amaNazaretha asephuza utshwala. Namhlanje amaNazaretha aseyagula. Namhlanje amaNazaretha wafica emgwaqeni nasemashibhini besina bengaqokile. Izinto esizibonayo kumavidiyo. Namhlanje amaNazaretha asenamashibhi. Angazi noma nabaholi nabo banamashibhi, kodwa ngizokushonda ukuthi kunabaholi abanamashibhi. Kulamashibhi kugcwala amaNazaretha abaholi. And bafuna ukuthi sithule ngoba sisaba ukuthi bazosithuka. Abasithuke begcinela abathanda khona, abasibulale uma bethanda, uma benamandla okusibulala. Kodwa lokho okusho babamkhulu ukuthi angeke sivume ebandleni kaJehova sivumela abahlubuli bese sabise. That will never happen. Amen. Uma uthi uyayisola lento uthuka ngayo yonke inhlamba. Kodwa uShembe uthi nina abakholwayo ngeqiniso kule mithetho kaJehova uNkulunkulu wenu, ningasondelani nalabo abenza inkolo yenu inhlekisa nomdlalo. Yesabani uJehova kanye nazo zonke izithunywa zakhe uma ningamakholwa ngeqiniso. Ningabavumeli banithuke, banisabise,
nize nifune ukushintsha iqiniso likaThixo nilenze ubudlala. Nani nenza abaprofeti abaqambe bamanga. Kepha qikelelane ungagudluki kokubhalwe phansi. Nilimele iqiniso enalemukelayo livela enkosini. Usho ubaba mkhulu. Njengoba sikhuluma nje mina ngigcwele kuwo wonke ama-social media. Ngithuka ngazo zonke izinhlanga. Kodwa akakho othi lokho engikushoyo kungamanga. Kuphela sivinjwa ukuba sivezele umhlaba ukuthi akuselona ivangeli likababa mkhulu lethu. Sesisatshiswa. Niyabona ukuthi sithuka kanjani. Noma ngabe uqhamukisa yiphi nje ilokuza inkulumo uvela uthuke bengene bekuthuke. Ngoba becabanga ukuthi sizosaba. Noma becabanga ukuthi abantu abaningi abakwazi ukubona ukuthi labantu bayagula la emakhaya. Kodwa ubaba mkhulu uthi kumele nikwenqabe okwenqatshile emthethweni kaJehova. Nichithe impela ningakuvuni okwenqatshile. Ningakhohlwa uma senibabonisile. Kepha bona beqhubeke benze inhlekisa inkolo kaJehova. Khumbulani umthetho othi iso ngeso. Ningalungi kuze kweqe. Ngoba nizosuke nivumele abahlubuki babuse enkolweni kaJehova. Uyazi abantu abangamaNazaretha abazi ukuthi le nkolo ngikaJehova. Abakwazi amaNazaretha lokho. Bathi inkolo ibandla lakwaShembe. Kodwa umsunguli waleli bandla uthi inkolo kaJehova le. Inkolo kaJehova. Kusho uShembe, kusho ubaba mkhulu. Kusho umsunguli wale nkolo uthi inkolo kaJehova. So uma thina sengaphansi kwale nkolo kaJehova asikwazi ukuvele sigoqe nje sibona inkolo kaJehova idlala abahlubuki. Ngoba ukuthi abahlubuki kusho ubaba mkhulu. Uma benishaya ngempama baphenduleni ngezingcindi ezilishumi. Uma benithuka nani bathuke. Sinikeze imvume yalokho. Sinikeze ubaba mkhulu. Uma beshaya ngempama yodwa nibashaye ngempama eziyishumi. Uma benithuka nani bathuke. Kuhle kufela inkolo. Ngoba labo abanjala ababe besalinda ndawo baqonda ngqo eparadise. uNkulunkulu ubalungisele indawo ngakwesinene sakhe. Lezi njumelo zikababa mkhulu zingubufakazi bokuthi ukulwela inkolo kaJehova kuyisibusiso esikhulu ezulwini. Kungakhathaleki ukuthi abasemhlabeni bakuthuka kanjani noma bakusabisa kanjani. Akusafuneki ukuthi sithi le nkolo ngekaJehova. Kodwa nobaba mkhulu uthi asiyivikele le nkolo kaJehova. Ingenziwa inhlekiso ngabahlubuki. Kimi kwafika ingilosi ngoSeptember 25. Yathi ithunywa ngamakhosi amathathu asephakameni. Athi leli bandla lizokwenziwa inhlekisa emhlabeni. Kodwa sebethembe mina ukuba ngilivikele. Kade ngisho lo. Namhla kuleli bandla sekunoNkulunkulu ongumuntu esikhundleni sikaJehova. Sengizothula. Ngizothula kanjani? Ngoba inkolo kaJehova yenziwe inhlekisa. Mina akakho umuntu ozongithulisa ekuvikeleni inkolo kaJehova. Lokho ngizimisele ukukufela. Ngoba ngathunga inkosi ilanga ukuvuselela leli bandla kaJehova. Ingilosi yafike yakubeka ngosobala ukuthi amakhosi amathathu
athembele kuwe ukuthi ukulwele ukubuyiseka kwaleli ibandla likaJehova. Sengizosaba umuntu lo. Ngiyagulela ikhaya. Sengizosaba ukuthungwa. Ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bese ngicabanga ukuthi ngoba bengithuka sengizoshawa uvalo. No, angihambi ngedwa, ngihamba noshayela. Amen. Yasho njalo ingilosi yathi ungabesaba abantu ngoba uhamba nami. Kusho babilana. Wathi ungabesaba abantu ngoba uhamba nami. Inkosi uselokho nokuzwa. Amen.